Sithanda sami ma Zubenzintwa thinta kunini ngihleli angihleli ngimlindile udali awusuke ngikhuphula itsala lami ke coco ekamereni ngimushikulele kancane kunini ngihleli ngihleli. Mama kunini umile lapho? Hayi hayi mama ngiyaziculela nje akukho kutheni ngiyaziculela nje leli culo. Okay kulungile-ke mama. Ngiyazi mama ukuthi ngeke uqonde. Kodwa kunensizwa kalapha kaMbhele kulo nyaka ophelile engike ngayinikeza ucu lwami. Kuzona zonke nje mama iy'nsizwa zakulesigodi. Ngibona ifanele mama ukuthi ithole inhliziyo yami ngoba inothando impela yona futhi iyindoda emadodeni. Ngiyakuthembisa nje mama ukuthi injenga nobaba kanje. Yabona uma ubona uMadlokovu ubona yona kanye insizwa le. Bengithi mama selitshelile iqhikiza lentombi ngoba uyazi naye. Uyinsizwa nje mama. Uyinsizwa nje mama ngizothi egezekile nogazi nokho imbi iphakeme laphaya ithi ayizothe ngebala ukuthi uma ehleka mama ishaye ngothotho lwamazinyo. Ngase ngizamile-ke nokho kaningi ukuthi nginqabe kodwa manje iphunga lakhe uma ngabe esondela kimi kuyasho ukuthi usebenza le kwandonga ziyaduma. Akanukisi nje okwalezi iy'nsizwa zangapha eMsinga. Sengisho kona kane phela le eyalapha mali owawuthi umama waye ngazi ufuna ngikhulume nayo kanjani. Uyayibona nje mama le nsizwa le ihlukile. Iy'ngalo zakhe mama, isifuba sakhe. Mama angeke uze uqonde, angeke uze uqonde ngoba manje imizwa yami vele igxumagxuma ijomba amagagasi. Nginesiqiniseko mama sokuthi angeke aze adlale ngami ngoba njengoba ebuyile uthe uzofisa ukuthi azovela lapha ekhaya. Ngizocela mama into eyodwa. Ngiyakucela phela ntokazi yakoMdungu Mzilikazi kaMashobane. Bengisacela ukuthi ungikhulumele nobaba uDlokovu. Ngoba ngiyamazi ukuthi isifiso sakhe yena bekuwukuthi ngishade lapha ngiganele laphaya kaSosipho kodwa-ke inhliziyo yami isimkhethile emfunayo mama. Inhliziyo idle kuthandayo. Kukhona leli culo esilicula laphaya uma ngabe sisemhlolweni elithi ngicela ungiyekele mama ngiyeke ma ngiqomela ngithanda khona ngoba nawe ma wasikhethela ubaba. Ngalokho mama anikwazi ukungikhethela ukuthi kufanele ngigane kabani ngoba eyami inhliziyo isimkhethele mama emthandayo kanti futhi nayo uyangithanda. Ngisacela ukuthi